Sanibonani wey'ngane zakwethu-ke nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili radio ingezi lami igama ngumfezeko thuthuka kumalo bathi ilast bhala amakomedi uma uthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngiqinisekisa ukuthi ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare kuyikhona okukhulu nakho konke. Uphenyo lwamaphoyisa lokuqala lukhomba ukuthi abasolwa ababili abafe bedubulana namaphoyisa enhlungwane endaweni eNanda banokuxhumana neqembu lemgulukudu West ukusanda kubulawa umholi walo ngesimo esifanayo sokudubulana namaphoyisa ezithuweni ezimbalwa ezedlule. Amaphoyisa athola ulwazi kubahlali baseNanda bagcina umthetho endaweni abasolwa benza ubugebengu endaweni. Amaphoyisa alandela lolu lwazi enza uphenyo lawo oluveza ukuthi abasolwa bayathinteka amaceleni okubamba inkunzi enhlungwane. Kuthiwa batholele phezulu enhlamvu namaphoyisa ngoLwesibili ekuseni ngemuva kokuthi uphiko lwezobunhloli lulandela umkhondo wabo lwaze lavembezela kulo muzi abathole kuwona-ke. Okhuluma namaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Lieutenant Robert ethule ukuthi ngesikhathi amaphoyisa ememeza ukuthi akhona ngokungqongqoza eminyaka abasolwa baphendule ngenhlamvu. Amaphoyisa abake seziphindiselela ngesikhathi kudutshulana ulimele abasolwa ababili abafele khona lapho waboshwa umsolo oyedwa ongazange elwe namaphoyisa. Chaza yena uqhubeka wathi kutholakala izibhamu ezibili endaweni yesigameko. Ngaza kwethi zona indaba ezihamba phambili angazi noma ngizothi izindaba ezibuhlungu noma ezimbi noma izindaba ezimnandi ezithinta la limale khona kwashona abasolwa ababili akade bezama ukuziphindiselela. Ngathi-ke batholana phansi phezulu namaphoyisa kwase kuthi oyedwa ongazange akhombise ukulwa yena-ke ubese eqoqwa amaphoyisa ambopha-ke laphana. Ngana kwethu-ke izona izindaba ezinjalo ngizofisa ukuthi luthino lwakho ngalolu daba asivele hlala comment section bengizwe ukuthi luthino lwakho ngalolu daba. Mina ngilesiphoso ngibumanjana ngaza kwethu-ke kodwa ngiyethembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona. Yes,